bingelela ibandla lonke lithi nje uKristu inkosi. Ngixolise ngokufika isonto sengenile bengihambe ngibuka ngingalitholi isonto. Ngiyaxolisa ngiyaxolela. Lo phambi kwenu uMamNandi Ngomezulu. Umfelokazi owayegane ubaba uNgomezulu owagcina eseHammersdale. Ubaba uNgomezulu washona eminyakeni eyi-12 edlule. Okusho ukuthi uMamNandi waba umfelokazi eminyakeni eyi-12 edlule. Angisazi-ke ngizothini ngoba uBamdlaba usekusho konke ebengikubhalela ngithi ngizokusho. Kodwa-ke sibonge kakhulu idayosisi ngalolu suku lapho kukhulekelwa thina bafelokazi nabafelo. Sonke ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi yini umfelokazi yini umfelo. Yebo. Namanje ukuthola ithuba elinjengaleli akuyona into emnandi. Siqala phansi sithunukale, kubuhlungu ukukhuluma ngale ndima noma ngalesi sigaba esesikuso thina bafelokazi. Siqala phansi sithunukale, akulula akumnandi ngoba sidlula ezintweni ezinzima. Kunzima kakhulu ukuba umfelokazi futhi kubuhlungu. Angisaphathi-ke khona uma umncane, kunzima kakhulu. Kodwa-ke kubuhlungu kunjalo, uNkulunkulu usuke khona engasishiyile eseduze nathi ngazo zonke iy'khathi. Usethembisile laphana encwadini yamaHubo 146:9 ukuthi akasoze asishiya, uzoba nathi ngaso sonke isikhathi. Waqinisekisa futhi ukuthi uzokusiphasa ngesandla sakhe sokunene. Okusho ukuthi thina bafelokazi-ke asikhululeke, sazi ukuthi uNkulunkulu unathi ngazo zonke iy'khathi. Asihlale kuye uNkulunkulu singasuki kuye. Ngeke aze abe nathi uma ngabe thina sisuka kuye. Uba nathi uma ngabe nathi sihleli kuye. uNkulunkulu wasethemba njengabafelokazi ukuthi uma ethatha abayeni bethu sizoqhubeka thina, sizokwazi ukuyimisa imizi, sizokwazi ukukhulisa abantwana. uNkulunkulu akasistress imithwalo engaphezu kwethu. Amen. Nixoleleke kancane ngithi abafelokazi, angisho abafelokazi kuphela, ngisho nabafelo. Kodwa ngifela ukuthi abafelokazi kuba phela umfelokazi nokuthi abaningi kakhulu abafelo, asebaningi kakhulu abafelokazi. Uma ngabe ngithi nje abafelokazi, nazi ukuthi ngisho nabafelo. Okay, esike sihlangane nakho-ke thina abafelokazi kuvamisile ukuthi uma ngabe kusanda kuhamba ubaba ekhaya, izinto ivele ibheke phezulu. Kuze ngathi amabhadi alandelana eduze. Ngisho iy'ngane zivele iy'nhlanhlathe zingabe sakudla wena mama, zingabe sawenza umthetho wasekhaya, zenze okuphambene nekhaya. Izinto zenzeke zibe ningi, mhlawumbe uze ulahlekelwa imoto nogibela nemoto, mhlawumbe uyaqekezelwa. Izinto zibe ningi kanye ngesikhathi esincane, zonke zishaye inkwela, zifune wena mama. Kodwa-ke emva kwesikhashana futhi lezo zinto zibuye zilunge zidlule. Iface nje efikelayo wena mama owumfelokazi. Kuyafika nje isikhathi esinzima kakhulu, kodwa sisuke sizodlula leso simo. Ungazeli ugijime uye kwabanamanga bakutshela ukuthi lungisa lokhu nalokhu. Cha, uma ngabe ushiye ubaba noma ushiye upartner wakho, izinto ey'njengalezi ziyakwehlela, zilandelane eduze. Ungaze wena ucabanga ukuthi wenze njani, ubulewe noma amabhadi noma yini. Cha, akuwona amabhadi, awubulewe, usuke kusayiface nje ethile edlulayo ezodlula futhi. uNkulunkulu futhi hayi ukuthi uNkulunkulu usuke ekushiyile, usuke engakushiyile, usuke enawe. Noma kunjalo-ke zehla lezo zinto, usuke esakhona uNkulunkulu. Yes. Konke nje kuzodlula, sonke sadlula kona lokho. Nathi kwasehlele eduze, kwalandelana eduze. Kodwa konke kwadlula, sekudlulile manje. uNkulunkulu uyabathanda abafelokazi futhi uyabanakekela. Kanjalo unxusa nebandla lakhe ukuba lenze kanjalo. Ngijabulile nje ngizwe uBamdlaba ethi kade ayekhuluma ne-MU ebuza ukuthi ayibonise njani, banakekela kanjani abafelokazi. Namhlanje basekuyilanga lomkhuleko
batshengise ukuthi bayabanakekela abafelokazi, bayabakhulekela abafelokazi. Ngoba nathi mina siyakhuleka kodwa siyadinga nathi ukuthi siphazwe imikhuleko yabanye omama. Ngoba nathi sisodwa, yebo kona uNkulunkulu uyashesha ukuzwa imikhuleko yethu. Ngoba sisuke sikhuleka ngey'nyembezi. Abaziyo bathi iy'nyembezi zomfelokazi ziwela kwi-silver plate, ziwela nje esandleni saNkulunkulu, bese yashesha uNkulunkulu ukuyiphendula eyethi imikhuleko. Yes. Laphana ku-Exodus 22 verse 22, uNkulunkulu uzubone ngempela ukuthi uyasithanda futhi uyasinakekela. Uthi uyakumbulala nokumbulala ngenkemba ohlukumeza umfelokazi. Singabafelokazi simele ukuthembeka kuNkulunkulu futhi simethembe ngazo zonke iy'khathi, nangakho konke, nakukho konke simthembe nangey'nhliziyo zethu. Singahambi ngokuqonda kwethu, kodwa asihambe ngokumazi uNkulunkulu nokumthemba ngakho konke. Simele ukukhuleka njalo singapheli amandla. Kusho njalo uMateyu 18 verse 1. Ukuthi noma ngabe izinto ziyenzeka, asingayeki ukukhuleka, asikhuleke singaphezi. Encwadini yokuqala kaTimotheyu chapter 5 verse 5. Lowo ongumfelokazi weqobo uthembela kuNkulunkulu, uhlala enxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini. Ongumfelokazi weqobo nje uhlala enxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini. Bafelokazi abancane, siyazi ukuthi mangabe kusanda kuhamba umyeni, futhi siyazi ukuthi mangabe kuhambe abayeni bethu basuke ngokwasezweni abayifeli, babulawa yithi. Into esidumile leyo, into esiyaziwayo. Umakoti nje ufelwe umyeni, vele kuthiwe nje umbulele. Abasemzini bayakujikela, bazi ukuthi nje umbulele umntanabo. Into-ke esihlangabezana nayo-ke yonke leyo. Kodwa-ke noma kunjalo, wena makoti, noma wena mfelokazi ususele umncane, qhubeka ubathanda abasemzini wakho, ngoba ngelinye ilanga uNkulunkulu uyozambula nakubona, babone ukuthi lento abak-accuse ngayo awuyenzanga. Bathande, mangabe kunezinto uqhubeke uye emzini, ungabalahli, ungahambeli kude nabo, ngoba kusasa vele uzobadinga nomndeni. Okay, if umfelokazi usabuzwa ubuhlungu, uma nje uthi khala, ungavaleli ngaphakathi ubuhlungu obuzwayo. Khala, ngoba vele ubuhlungu uba umfelokazi noma umfelo, musake uvalela ngaphandle. Khona owathi-ke, wasukhala kangaka, ngixoxele. Esanda kuhamba ubaba, indlela engangikhala ngayo, ngisho esenziwatshiwe, kodwa ukuthi qoqane amakhono abuye azoqala phansi angiduduze, ngoba ngangikhala lokhu. Waze wathi omunye kimi, hawu nandi wasukhala kangaka, wakhaliswa kumuntu onganalo ithemba. Yes, vele phela nangabe wehleka into kanje, ithemba liyaphela. Awuboni ukuthi kuba mnyama, awubesayibona indlela, awazi ukuthi kufanele ubhekephi, kuba mnyama ngempela. Manje usukhala kakhulu bese wakhaliswa kumuntu onganalo ithemba. Esho umuntu yena akaze adlule lesi stage endlula kusona mina manje. Kodwa uthi ngikhaliswa kumuntu onganathemba, vele liyaphela ithemba. Kodwa-ke uNkulunkulu ekhona-ke uyasithwala asiphase cele kulungile. Bodadewethu enisenabayeni, samukeleni bandla, ngeke ukusibiza namagama alimelayo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kusuke kuyithina noma kusuke kuyizenzo zethu thina bafelokazi ezenza ukuthi omama abanabayeni basibize ngogalakajana. Sibizwa ngogalakajana. Yes, sibizwa ngogalakajana. Kuba ngathi thina siduthela abayeni babo, Nkosi yami. Siyi-threat. Abanye baze basibize ngomahlenye indoda, siyakwazi sonke lawo magama. Bayasi-avoida-ke omama. Ngempela phela futhi nangabe usanda njengobaba uyibone ngisho omama behlehlela. Ngisho kade umngani wakho ahlele. Yes, kuba njalo sizinto esizexperience-ayo leyo. Abasondezi
kunaloko bayasaba bayasiqhelisa onathi sesizothatha abayeni kanti kanjalo kodwa-ke phela abanye bethu bayakwenza lokho. Yebo bayakwenza ngiyiphini abanye baze bahambe no-Ben 10 bakithi abafelokazi bedlala u-Ben 10 bana-Ben 10 befuna ukuza imali yengane. Bomama-ke abangabashiwa abayeni bazabashiwa abayeni qaphelani nivulisisa amehlo ningadlali ningadlali o-Ben 10. Seniphetha bantwana ngicela nibahloniphe abazali abasuke beshiwe. Uma ngabe kuwumama eshiwe ubaba ngicela nimhloniphe nimazise nimseke. Kanjalo nayo bantwana uma ngabe umama ohambile nasala nobaba nimseke ubaba nimhloniphe ningaphambuki endleleni noma emfundisweni zasekhaya. Elokugcina-ke sesikhulekile sakhala bafelokazi asivuke sizithathe sithintithi singalindeli ukukhangezwa asizenzele nathi asingadatshukeli asisebenzele abantwana bethu nasesontweni asingayigodli iminikelo asinikele kuNkulunkulu njengoba sesisho bamdla ukuthi uma ngabe wena mfelokazi utshala ngey'nyembezi uyofuna okukhulu kakhulu. Nakhona-ke nathi asingagodli lokho okuncane esinakho asinikele sitshale ngey'nyembezi. Laphana kumaRoma chapter 8 verse 18 kuthiwa izinsizi ney'nhlupheko zamanje lezi ezidlula kuzona thina bafelokazi ezesikhashana inkulu kakhulu inkazimulo eyokwambulwa kithi emva kwesikhathi. Okusho ukuthi singakhala nje manje kodwa kunenkazimulo enkulu kakhulu eyokwambulwa kithi. Seniphetha uzofunda incwadi yaseThesalonika eyokuqala yabaseThesalonika chapter 5 verse 18 ithi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani. Yes bafelokazi nani bafele noma sekunje kuko konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngathi. uNkulunkulu akalenzi iphutha kade aplana kade azi ukuthi-ke ngalesi sikhathi mina ngisengumfelokazi noma ubusumfelokazi ubusumfelo alikho ibhadi akukho kulokho phela nje wena usuhlangane nomyeni wakho ungazi ukuthi uNkulunkulu uzosheshe amukise yilokho nje ngoba nawe nje uhleli lapho awusazi isakhe isikhathi oyokuzwa ngaso. So kuko konke bongani uNkulunkulu ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu